Right, asinibingeleleke nonke emphakathi nababukeli bonke nje ababukela ke lo bhanya. Igama ke ngubheki ngicela isibongo njoba ke ubona nje ikhaya sekhaya ke la kwaCele la ngizalwa khona indawo okuthiwa kuse Waterfall kodwa ke ngaphansi kwe district okuthiwa ke uMaphumulo ngaphinda ubize ngokuthi isiphakathi kweborder kaMaphumulo neNdwedwe. Igama nje ushile ngubheki ngicela isibongo namhlanje la siyaginqa inkomo nje ubona la emva kwami siginqa inkomo ezimbili zomcimbi engwenzayo namhlanje. Lo mcimbi engwenzayo ke uqondene no baba bawu2 kusho ubaba ongizalayo my own biological father ebese kuba umfowabo amlamayo. Kahle ke lamakhehla ayibizwa kanjena. Lo ongizalayo kuthiwa ubaba uThenjwayo Cele kanti lo okubaba omncane naye ngimenzela umcimbi wakhe ubizwa kuthiwa ke yena uCovizwe. Bobabili ke namhlanje ngimenzela lento okuthiwa bayabuyiswa. Uzokhumbula ukuthi ke ngosiko lethu kwaZulu ukuthi umnomzane wekhaya kunalento lephatha ukuthiwa uyabuyiswa makade idlulile emhlabeni. Ubaba ke lo okuyena omnikazi walomuzi simbuyisile ngiyavuma. Ebuyiswa ngokwekhaya la ekhaya. So ke isiZulu sithi uma uyinsizwa kwenu zelwe noma ngabe ubaba wakho wabuyiswa ekhaya kodwa kubiza ukuthi nawe njengendoda emandleni akho yenza ukufanayo futhi nawe zama ukuthi umbuyise la usumbuyisa khona ngamandla akho qobo. That's what I'm doing ke namhlanje. Kahle inkomo njengoba seyiwile nje umcimbi ukusasa. Namhlanje umhla ka19 kuba nenaku April enyakeni ka2024. Kanti ke umcimbi ke sobe siqala ke kusasa sisijabula ke nawo wonke abantu silindeleke ihlobo nabangani ngokuhlukahlukana kwabo nangeinkalo beqhamuka endaweni ezahlukahlukene. Khona ngiyanithembisa nje bafethu ukuthi nani njengoba nishutha nje hayi kusazoba mnandi bafethu. Asibambe ngaloshuni nje siqhubeke ke umcimbi kusasa nje noma kanjani sobe sesiyidekiwe ke sezidle ekhaya. Asibonge kwamanje. Alright, njengoba bengichazileke bafowethu ukuthi ke hayi siyabicika la nginesasuka sami la uma wami ongizalayo ogama lakhe uMalithuli ungwakwaCele. Isalazi ke singizalayo ke lesi nje ubona nje wonke lamandla atholakala kulo nayi inzala abantu bingelela abantu thatha sanibona. Uyakazi makoti. Uyazi makoti. Uyajabula ma? Hawu. Angikwazi kajabula kuyekelana. Abanami uTume. Amen. Siyabonga kakhulu. Esindala ke intombi endala ukuze nje uyibamba ukuthi indala ngempela ubheke nje mina makuthiwa ngumagcina. Ngina 40 plus years ukuthi yena ungakanani ke. Uma wami ke lo ngizalayo. Asibonga kwamanje. I thank you. Thank you very much. Asipinde sibonga ke ithuba njengoba besishilo ukuthi siyabicika siyaphuhloka la emva kwami njengoba ubona insizwa siyahlinza konakele kodwa ke njengoba sishilo sathi umcimbi kahle ukusasa ngomhla kabanina ngomhla ka20 kuApril kunyaka ka2024. La ithuzo kwami nginensizwa la emfowethu kuyona engelamayo nayo ke izodlulisa amazwi nje ke okubonga nokusamukela ukuqala nje komcimbi. Angithathele lithuba igama layo ubongani wakaCele. D-Box. Angithathe leli thuba ngibonge ukuthi mina ngubongani wakaCele. Kusho ukuthi lona ulama mina. Namhlanje jobesho nje ethi bicikele. Kusho ukuthi umsebenzi awenza njengamanje umsebenzi wobaba ababili. Njengoba babebuyisiwe njengokuthi ke ngesizulu ke kuthiwe indodana kufanele imbuyise ubaba wayo. So kusho ukuthi ke naye ke wenza lo msebenzi ke lo njengoba nanibonela lapha ngemuva insizwe ziyahlinza kumnandi and siyabamukela kahle wonke abantu la ekhaya ngakusasa ke kuzobe kuyingqikithi yawo kumcimbi lapho kuzobe sekudliwayo kubuhlikiphi ke ngaloska sifinya ngendololwane thank you. I thank you. Yebo. Bazala mashabalala Bazala number 4 Ukuzelula mathambo Kanti abanye bakhalisinya Bazala mashabalala Bazala number 4 Abanye bazela masela Abanye bazela babulali Abanye bazela igebengu
Kuyakalwa kuloya muzi wabulala umama kuyakalwa kuloya muzi wabulala ubaba kuyakalwa kuloya muzi wabulala ubhuti mina ngiyayisebenzela ngibona nje angitshontshe inkomo zabantu mina ngiyayisebenzela ngibona nje angithengwa ngemali ngibulala abantu mina ngiyayisebenzela ngibona nje angitshontshe imoto zabantu uma ngivuka ngiyosebenza abanye bayetshwaleni mina ngivuka ngiyozama abanye bayophuza abanye bayetshwaleni abanye uma ngivuka ngiyosebenza abanye bayetshwaleni mina ngivuka ngiyozama abanye bayophuza abanye bayetshwaleni abanye uma ngivuka ngiyosebenza abanye bayetshwaleni mina ngivuka ngiyozama abanye bayophuza awushenga bathumezi usomnandi yasabeka mina njengasekhaleni yosuwetha amavizithi ngoba uqhawula abasemzini ngeshumi lofonto ngiphuma lunde mahlabathini ngithenga phezulu alundi plaza elikhaya uNkulunkulu uyijaji ngemsebenzi yakhe ngishaya intesheni ngishayisa luthi kuwe kawozi ngekakhuba ngoba wangiphi indawo ngiphethe ngenkuza mnyama ushalibeki bathi umnyama nje ukuzenzula umnyama sabawu ngimthathe kwelesa shoko uphindweni ngithi nansi inyoka iphinda bona wena othanda iy'nkomo zabantu ngithi nasi isikebhe emva kwakho ngimbekile umfoka amanyathi nanka amanzi emva kwakho ngimbekile umfoka mhlongo kwelasemkhazana ngithi unesibindi wemankubo mfako semtuba unamahloni ngoba ukhomba indoda ngonyawo wathi msikeleni kweyomthala ngoba ulelelana nje ukuhlangipe Sandile avule phela. Konje into record record. Nakho, uphethe ikhiye zakho. Ya, yimina ngiphethe ikhiye zakho. Mana ke awusichazele uphethe izikhiye kuthiwa fanele ube nenhliziyo embi uma uphethe izikhiye. Hayi kuzobonakala inyama manginenhliziyo embi. Inhliziyo bemhlophe hayi. Awunikeze wonke umuntu utshwala nje okhona. Ya, nginika okhona nje. Kuphela. Yebo. Manje kuseni. hayi kulola kanamakhizane engani ubegcotshwa uye lo ukuzelula mathambo kanti abanye bakhalisa inyembezi bazala mashabalala bazala number 4 ukuzelula mathambo kanti abanye laza online ziyakhala njengamanje nje ngikhuluma nje ngififile ngezinyo zohlaba ngizohlika Ya sizosonke labafana bakhulu izinto. Ya ethu. Ya sisihlomile nje. baba Dube hello Dube Ufundisa phezulu vele phansi. kathile indawo wena ngishayisa luthi kuwe kawozi ngekakhuba ngoba wangiphi indawo ngiphethe ngenkuza mnyama ushalibeki bathi umnyama nje ukuzenzula umnyama sabawu ngimthathe kwelesa shoko uphindweni ngithi nansi inyoka iphinda bona wena othanda iy'nkomo zabantu ngithi nasi isikebhe emva kwakho ngimbekile umfoka amanyathi nanka amanzi emva kwakho ngimbekile umfoka mhlongo kwelasemkhazana ngithi unesibindi wemankubo mfako semtuba unamahloni ngoba ukhomba indoda ngonyawo wathi msikeleni kweyomthala ngoba ulelelana nje ukuhlangifela kanamakhizane engani ubegcotshwa uye lo ukuzelula mathambo kanti abanye bakhalisa inyembezi bazala mashabalala bazala number 4 ukuzelula mathambo kanti abanye bakhalisa inyembezi yena wazala mashabalala wazala number 4 abanye bazela masela abanye bazela babulali abanye bazela igebengu uyakalwa kuloya muzi wabulala umama uyakalwa kuloya muzi wabulala ubaba
Uma ngivuka ngiyosebenza abanye bayejwayele mina ngivuka ngiyozama abanye bayophuza Isindaba siyayigigizela sithi amathumba khali. Sidama lesi ngikhama amathumbu singenza sibeke kwaNtuli. Udoti lo. Imali yakho manje kodwa iko ngcono esawuliwe sawo Pega, peixe. E a doce? Bueno, vamos. É, faz no frio aqui. Você? Vamos lá. Não, caiu no gás. Que bem. Ah, o Oscar. Eu não fui mal. Essa filha vai doce. Desce lá pro pessoal, desce lá pro pessoal. Funda isso com uma caixa. Ah, você é bom, doce, você é bom. Mas só bem lá que tá. Ah, não consigo boga masudei. Hey, dongo usebenzisa. Baba ngosiyami ubaba. Ah, usebenzisa. Khale khona. I-building force yakho. I-building force yakho. Asiye. Asiye.
Cha kufuneka sinyala. Kwani dirapho nawo nona. Soma into esikhulu. Khuluma naye. Hayi. Yona okufanele ikuthathe kubeke. Ngithathe ngibeke. Yebo. Wafnet. Yebo, usendele umahlase i directions. Yebo, sanibona. Uthama kephela phone akunika. Ngicela sizongena ngalaba. Ake ngibingelele so uyena ubongani Cele la kaCele umfowethu umphiliseni wenzela obaba ababili umsebenzi bayabuyiswa ngesizulu ekuthiwe mangabe umuntu nabafana nizalo nandawonye nabafana nibuyisa nonke ubaba nibuyisa nonke ubaba so silandelela lo siko ke bafaka ngaphakathi ke bazoba idlozi elihle ekhaya so ngoba sikhona nje sigadwe ezibona njalo njalo so ke njengoba ubona nje kugcweleke njengamanje na ke sesifinya ngendololwane ngoba sesilungisile nezilwane njalo njalo hayi kuyadlisa kuzodliwa manje sophuma manje singene esipayeni sigiye sithemeleze njengosiko lwethu ke thina amaZulu sesenze kanjalo abantu ke bese ke bayakhululeka ngokunjalo ke basutheke njalo njalo ngisho ukuthi ke hayi ke sibamukele bonke abantu bagcwele kusazogcwala ngendlela ezisimanga bayazi ke la ekhaya ke asifinyezi isandla saselula umphiliseni uyena owenza ke lo msebenzi abanye ke bamazi ngokuthi ke umagaye we-TV noma umagaye wezilomzansi uyena mfowethu omncane sibabili manje sikhona esisele sesifisa khona ukuthi kuhambe kahle ke konke ke sebo mina ngoba mina umqanso kaGejela Mbongolo ngizalo ubaba uSlevu uMabhulu umlilo ubudovedove betekene ubudovedove umnandi betekene yebo sinomkhulu ke wethu umtholozima uSindwa Majongosi okuyena owenzelwayo nobaba uProvizwe sibenzele bobabili danke sibonge okay head office. Sawubona. Yebo. Kunjani? Senzani la ekhaya? Senza umcimbi baba. Wani? Umcimbi nje wenziwa ingane yakwethu encane yamagcino okuthi umagaye. Izwi lomzansi. Ibuyisa obaba bethu babili. Ibuyisa ubaba omzalayo, ibuyisa ubaba omncane olama ubaba. Nje sichithekile nje sizodela nje. Kuyadliwa nje. Siyenzeka nje izinto kakhulu. Kusho ukuthini kuthina amaZulu lokho okwenzakala? Noma yisiphi isifundo kuze sakuthina esisakhulu esingama 2000? Awu kunesifundo esinzima ngoba sithi masikhula bese siyawakhohlwa amasiko bese silibala izinto zelizwe kanti isikhathi esiningi unamathele emasikweni bona izinto zakho ziyavuleka kunika isifundo sikhombisa i-2000 ukuthi kwenziwa nje kuze izinto zakho zivuleleke
ngoba ngathi ekugcineni usuke uyathakatha kanti ngoba ubugcina amasiko. Oh indaba ilele lapho. Yebo. Ekugcineni uma umbone ephumelela ubusuthi hayi khona into beseyenza. Ngoba kulesikhathi samanje ke kuthiwe umuntu uma right enemali kuthiwa hayi ngathi unekamera elingavulwa. Exactly. Alikho ke la ekhaya ikamera ongena. Ngisho ama-wardrobe ungahamba uvula nje. Kunjalo nje siyabusa nje sisinde ngoba ethole la ekhaya fethu. Umfowethu wamagcina uJoy. Ukhosana bamhliza bamnika emadoleni bathi ufile kade akafile. Uyena lo wenzele lo baba. Siyabonga. Thank you fethu. Baba babuye umsonto insizwa. Babuye umsonto. Yebo. Sikuphi la? Hayi la siyamaphumulo la. Kwenzana mfumbu? La kacele la isibongo just ngomakoti nomakoti omdala wala ekhaya. Kuba mncane. Umakoti omncane. Habe. Omdala nomakoti omncane. Yes. Lekha senzela umkhulu umcimbi uyabuyiswa. Yebo. Makoti omncane. Ngiyazi kuthiwa hayi impela kuthiwa masugiya impela hayi. Hawu. Okay, uma sukude lona sikwacele la sikhona ubaba omncane wenzela ubaba umsebenzi uyambuyisa namhlanje. So ke socela sijabule nje wonke umuntu la ekhaya. Wonke amacelo bonke nje wonke umndeni nje. Oye kodwa umshana la umzukulu wala ekhaya oqala. Usikoni wami lona. Thanda ubaba. How? Sonke sijabule kakhulu ukuba sekhaya. Sijabule. Uthini makoti ukuba sekhaya? Well, akufani, it's getting there. Kumnandi. Alutho lusangena ngangena ngese. Ngiyashada ngecele, ngifuna ukuthi ngiyashada ngecele. Ngicela ngiyashada. Yeah. Naye uzoshada. Yeah. Hayi siyabonga kakhulu. Siyabonga. Baba. Njengamanje ekhaya kunomcimbi sizinsizwe zala ekhaya lezi insizwe zakwethu lezi ngazi ukuthi inkabi nazo ngayichazela njengoba silana ukuthi kumnandi kuziphile into engachazeki cha lo khulumayo ke ushuluma amadoda edwa nemfala kahle ngaphezulu umfana nje lo oyidumile online la ekhaya ke size ngomcimbi nje ukubuyisa umkhulu lozala ubaba wami uMakhaya njengoba ubona nje iphihlika iphohlo kanje ingathi ngihamba kanjalo lize liyoshona kungabukhona omunye uxazisana nomunye ngoba sikhona akhona ama-bouncer kodwa nami ngikhona inquzula yes shine hawu bafethu senihamba hayi-ke lo khulumayo kusijabulile washaya phansi washo ukuthi umangena kuvalile bambiza uMasiya njengoba sijabulile nje kanje nobafo umcimbi sengathi ungahamba kahle yonke into ihambe kahle sonke sijabulile isezogqobhoka futhi isezoqala iyavula iyavala iyagqilaza mali gqilaza lazi sabona umzukulu nathi ugolozila kaze sibone inkomo ingena la egcekeni Okay, hayi ungayichazi ke leyo sizokwenzani la ekhaya la ekhaya sinomcimbi ingoma imcimbi kamfulo la ekhaya umkhulu ozala uma sizocelebrate lokho yilokho ngakusho nje uthini kubhuti bakho isibonela abasiletha wena isifunda abasiletha ukuthi njalo uma uhambile ikhaya kodwa nje ungalikhohle mina ngibonga umalume ubhekizitha ngicele uyena umuntu oma wami ubaba wami ngicele yebo yes uyena umuntu engingamusho yes ngiyakhala kuyena uyangizwa engithethise ngingena endleleni
Kodwa phela ukuthi nami ngigoloza ukuhlala ekhaya nama idayisho singidalelwe ukuthi ngeke ngize ngihlale ekhaya. Yonke into inidaliwe. Angidalelanga ukugana, angidalelanga umshado, ngizoyilahla phi? Awukho umgqomo ukulahla umuntu. Ngizoyaphi? Shuthi manje ngiyifaka uduka nezo ngivele ngiphume. Shuthi angidalelanga umshado. Ngoba phela kubazukulu mina osele ongalotsholwanga. Manje ngenza njani? Fanele ngiyilobole. Ngishawe womkhulu. Ngeke ngize ngikwazi. Bye. Romando, silubumbene luthe ngeke umqaqe inyanga bheka ilololo. Nini? Zubumbano. Wasintundosi udawe yini? Udawe isitama. Wasintuncele udawe yini? Wasintuncele udawe yini? Wasintundosi udawe yini? Wasintundosi udawe yini? Hayi niyabhimba. Njengoba silana nje singabase emzini lapho ophuma khona le ntombazana ezelela ababantu kusho ukuthi singabakathuli singabantu basemzini size ngoba sifanele ukuthi size sengize kwakhe size ngoba sifanele ukuthi la singene ngokomthetho ukuthi thina singabasemzini ngoba uyena inzala abantu ezelela ababantu eganile la ekhaya. Okay, but njengoba silana singabasemzini singabakalithuli ukusho ukuthi la kwacela kugane u-anti wethu udade wobaba ongasekho-ke emhlabeni. Sase sithi-ke ngoba singabasemzini sivele sithi hulukuqu sizokwenkamanye nabo ogazi lami emcimbini wakhe abewenza namhlanje. Kusho ukuthini lokhu enikwenzayo ngoba niqhamuka nithwele nje izidlo siyabona ukuthi khona omadumbe izidlo zesintu yini le nithwele yini enilethela ekhaya? Lesilethela ekhaya okusho ukuthi kuyinto ethi ayibe umbondo. Yes, ukuthi into ayibe umbondo nje ukuthi sizovela njengoba u-anti eganile la ekhaya. Kusho ukuthini umbondo? Umbondo yini umbondo? Umbondo ngathi nje futhi umbondo ngokuchaza izitsha ngathi izitsha mhlawumbe izitsha. Yes. Hayi siyabona.
Liyashota kodwa kancane. Hayi ngane wena ma. Wasemzini. Hayi mfowethu mina ngithanda ukubikelela nje ebantwini hayi ngoba saba semzini namhlanje sizojabula nje akujatshulwa ngeke ngisho njalo baba. Ukuthi nje siyajabula. Ebusuku siyibona nje. Swala mkali. Swala makasamkeli. Swala Swala makasamkeli. Yebo. Yini lekho yabo mkhumeni ngayela. Ngayela yabo mkhumeni.
Wacele kunomsebenzi la owenziwayo owenziwe ubhekizitha acele upha ubaba wakhe uthenjwayo ukudla nje ukuthi akadle la khona nabafowabo abambisene nabo babuye bezodla kahle badala iy'nhlahla kacele yilokho nje kuphela kukho kuningi mhlawumbe ngokubuza njengobaba esemdala endaweni lokhu kwemicimbi kwenziwelani kuzosizaphi thina esisakhula esibukayo ukukhuluma ngakho ukuthi namhlanje uzobuyisa obaba bakhe thina esisakhula kuzosisiza ngani kuzosizaphi actually nina nisakhula kuzonisiza ekuthenini nibone ukuthi imvelaphi iphi la ikhona ngoba kusukela kwasekuqaleni izinto ezazenziwa silandela amasiko ayenziwa ngomkhulu bethu ukuthila la ngokwesiko lethu lesintu kushuthi khona ngingathi ngikhuluma nala wathi ubona omunye umuntu eney'nhlahla izinto zakhe ivulekile ngenxa yokuthi uyabanaka labasebalayo impela kukhona izinto ey'njalo ngoba laba abanye bakhona basuke belambile bengazi bazokwenze njani kodwa lo nenhlahla waba namandla ebenzele aphumelele ey'ntweni zakhe ay'phisayo zonke Ikhansela lakacele. Elikhansela kacele. Intuthuko? No ntuthuko. Izimali nje kuphela. Bhatata. Lizimali kuphela leli. Ngiqale la mina ngucele umncikiseni umfowabo omdala kaBongani noJwe lana ke sikhona kusendaweni esigodini sakalithuli hayi qhubeka mkhulu sichazele ukuthi ngoba sila ekhaya sokwenza nakho kusinde ngoba ethole abantu befinya ngendololwane kudliwa nje lokhu siqala izolo kuyadliwa la ekhaya ke umfowethu uJwe umphiliseni ubuyisa ubaba wakhe nobaba omncane njengoba inkomo zimbili nje na abantu ababili ababuyiswa bebuyiswa umphiliseni wabuyiswa ke ubaba wakhe usembuyisa yena ngokwakhe-ke manje wayesebuyisa ubaba omncane yena futhi wakhe ubaba mayesukuma nje idlala ey'nsizweni lapho esibayeni zimthuka yithini iy'nsizwa ngemuva mina-ke mina ibungo zami usiphithiphithi samadoda ayaphithizela amadoda bayamzonda abafazi namadoda imina-ke lo yebo hayi siyabonga danke bomile abantu nabephuza ngithi yebo mafutha nabephuza abantu bephuza impela kuze kusasa bengathi abaphuzayo into mayikhona kufuneka idliwe ekhaya nakusasa futhi kuyaphuza ngoba phela amazulu afuneka ethi izulu lesi ukhamba ubona ukhamba lokhu nabephuza izulu betheke ney'ntombi njalo futhi bengakhohlwa yinto number 1 bekube njalo wena wengane wena wengane wena wazi yes.
Mina ijesu uthuo wakhe. Awuselisha le. Nakhona yazibhuti kwenza izinto ngiyela. Edlula kanti lapha kwamqhumemo ithayi yabo. Basho ukuthi kunabantu abanobubele. Bangacela. Bathi ngeke kuphunyelwe ithayi lana ngalungisa ithayi kwathi hayi Samsung ngena ke la ekhaya uthi ucosha imbijana. Into eyenzakala. Lesingale manje wena oqosha imbijana phela. Uqosha iplate yesithathu. Cha phela ngithawunqeka. Basena bangithatha imbijana. Lesingake iplate. Bazabe ngithatha iplate elilodwa. Basangihlale futhi nogologo wami ozayo basangiyenza. Abantu balekhaya banobuntu. Na uhlale necamera yakho. Usazoba Ungathini ke? Uthini? Uthi akasuthanga. Hayi. Usushama ngama please. Kuhlelile komakhaya kumnandi kujabula ngishidlo ngishithonga jabule ngishikati sabonga komakhaya ukuze okomsangele ovithi lesingahlala yona sizalela amasakamuli ithi laba ilala lubumbani sizamile ukuthi lo mbhemu simsizile lo mbhemu bequnyelwe ithayi lemoto. Sazama ukuthi akatholi ithayi ukuze simlungise. Yena sayesithi angeneke ngoba ekhaya phela kusekhaya kuyadliwa makudliwa. Manje sathi akabamba imbijana wathi uzobamba imbijana. Kodwa manje uzobamba amaplate awu3. Awu3 manje wakabanje amaplate awu3 imbijana njani? Singahambiselina ungathi amatakazi. Ningathini? Hayi omakhaya siyabusa la sabusa ngampela hayi. Yonke into nje imnandi. Asiphuma mawa thina. Yafiwa. Awubuyi. Sisuka phi nsizwa? Hayi suka ngapha eStenga endaweni yasentshaweni mfowethu. Wakomba nje mina. Yebo kwadukuza. Kuthiwa uduka uza. Awuduki usufikile. Awuduki. Beka-ke mntu omdala. Uthi kuhamba kanjani egcekeni uma ubuka nje kuphithizela? Akusalungile kwamanje. Yebo. Sesilinde ukuthi siye esibayeni. Kuhamba kanjani egcekeni? Hayi. Angisho lokho ukuthi egcekeni sibona sengathi kuhamba kahle kakhulu kwamanje. Asikaboni lutho lungasile. Sisalindele ukuthi ke igiye insizwa. Siqedwe ugiya. Sidle ngendlela sidla ngayo. Sibonge bese siyahlukana ngeenkalo ngeenka. Okwamanje kuhamba kahle kakhulu. Ba, ungathini nje kumuntu omusha ola egcekeni obuka lokho okwenza la uthi kusho ukuthini kuyena? Asibonge. Kusuka ngibuza ngabe nawusangena ukudla kodwa kulungile. Kodwa kusho ukuthi kusakhomba khona ukuthi kuhamba kahle. Asikabona inkinga ngoba lo sukile siyadla siyaphosa. Awungamanye amazwi caca ukuthi kuhamba kahle. Sibonge.
Baba ungathina lo mcimbi la egceke namhlanje. Hawu njengoba amadlandona nje kusuke nje badla ukubona la ekhaya kuhamba kahle kakhulu. Naku wena ukudla nje impela masingakaboni ukuthi kusezokuningi kodwa nje hayi kuhamba kahle kakhulu. Umadlandona. Ngaphakamisa ukhulu ukubonga emzini kaNdosi. uNdosi ukhomba ukuba nobuhle phakathi kwekhaya ukuze insizwa zibe namandla ukuthi zibe nokwakha umuzi wendoda bathi ukuzala ukuzelula siyobonga kakhulu namanje asikaqedi ukubonga sisaqhubeka emzini kaNdosi. Singathi siqhubeka nokubonga ngoba sakubona okubi. Khona singakawuphothula umsebenzi. Lungu. Sengina. Hey. Kanti kwenzenjani? Hayi. Cha. Sizwa. Njengoba sibona siphethe amapuleti nje. Sephezulu kwaumcimbi impela. Sithi awuqhubeka umcimbi ube muhle. Kuze kufike siphethweni. Ngoba sikaqedi. Abantu bakwaNdosi bafisela inkehle ngoba benzela umcimbi nje ngoba bekhaya akaze ngabe singabuze sijabule bahlonipha futhi nomfowethu la wakho umsumsakazi umuntu nje ophela kuthina umfowethu siyabona. Uzuyadla uzothini usudla? Mfethu hayi mfethu ngithi mina ngoba umcimbi vele uright wacele ngicela ukuthi umcimbi uqhubeke ube right ngabe bikho omunye umuntu uxabana nomunye ngiyabonga mina. Sangana we. Hey. Sangana we. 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 Ayiphumi insizwa. Zongani kodwa. Banazo. Abanane nje lo. Lokhu uzokubeka amakhaya kwamanje. Thatha amasu. Hayi phela ubabi lo, ubabi isithembu. Hamba naso. Mina ngazi. Uyakhuluma nje Hey boss. Ana bekubuyiswa ubaba umuntu kaThemba nobaba uXovizwe njengoba nazi ke nanokuthi
mana bafana ngibuyisa nonke. So umphiliseni ke ubuyisa obaba namhlanje. Thina ke izobiza bona ke obaba ke. Biza nako ubudovedove umnandi bentekele. Uslave mabhulu umlilo. Kodwa ke sengishiya kancane nje lapha na ngishiya ulokhuza nomkhulu wethu ngoba umkhulu wethu ukumandi umthwalo onzima osinda amajongosi bese kuba umkhulu lapha kumkhulu ke manje umuva umkhulu mo umthwalo osinda amajongosi Ngikubona Jones inkonjane omkhulu. Hayi ke omkhulu ke nami noma ngingabazi kusho ukuthi boqhubeka lapho baqhubazelane bamemane njalo njalo ngoba nakhona ngoba la ngibazi bonke kahle hle kodwa ngizosho labe ngikwaziyo bese bayaqhubezelana ngoba bese ngimshilo lo uSlave mabhulu umlilo babozalana no baba omncane ke ovizwe yena ke ibongo azange zaziwe wahlala eThekwini kakhulu bese kuba obaba omjejane be emthombisi kuzoba Kunothanda lokho obaba asemali ubheka ubaba umfishane wazi kanjalo bese kuzoba nobaba umgayiwe sithi bonke njalo njalo abeza noma singakazasaba wasenzansi ubaba umgayiwe umajupeju bese kuba no ubaba umndodi uThafka umakata shayingeza amkhwela mshilo impela umakata shayingeza ngomphakathi umshijana engisho ukuthi ke hayi ke zoke game lapho boqhubezelana ke ngoba ulwazi kuthe ukuthi ukushoda kancane amadodana ke alapha enzenkulu angizokwazi zonke nazi usigananda ndaphuma enkani usigananda phuma enkani bese kuba baba umndodi ulokhuzana ke abafowethu ke manje omashini angisho ukuthi nabafowethu ke baningi ke nabo laba abafowethu bayobizana bonke abamhlophe basondele eduzane ngoba ngeke lokhu babiza ngagama ngalinye ngoba baningi Uyangbuka yadlala uyangbuka wethu yadlala uyangbuka wethu yadlala uyangbuka wethu
Khuluma ukuqeda. Ngoba seshilo kuwethu. Hayi, amaxokoshana. Ngemanga ngasho nje. Jula. Ngizonibusisa nje emakhaya. Ola kithi. Kubingilo. Ngisaninje. Saninje. Ngithokoze ngipho baba. Khona ngitshele. Ngipho baba nje. Ngoba nami bangipha. Kusho ukuthi njengoba bengipha nje. Ingakho ngibaba. Ukube khona okungiphayo ngabe ngipha khona. Angani ngizwa yena ngiphinde lapha. Sizwakala. Khona lokho okunye okungiphayo. Ngiphakela khona. Manje ubona ngiphakela lapha nje ingobani?
Bayamzonda abafazi namadoda. Bamfunda abafazi namadoda. Kwendone nama.
Akuzwa lenja ngalungwe yilena akuzwa lumkotoyi ngalungwe yilona akuzwa lenja ase ngilungwe yilena futhi
Konjonyoko yini? Mkhulu nje. Konjonyoko yini? Mkhulu nje. Konjonyoko yini? Mkhulu nje. Konjonyoko yini? Ziyankuluza izinja wethu. Ziyankuluza izinja wethu. Ziyangbuka. Ziyankuluza izinja wethu. Ziyankuluza izinja wethu. Nayizwa yebo Thani ufinsizwa thulani ufinsizwa Thani ufinsizwa thulani usebekho ufinsizwa indabena Oyo kuphinda yebo yokubuya lepo thulani Ubani ufuna? Mangibala na. Namuhamba khonga. Baleka. Lapho bangigcina bona ngelahleke.
Yaza yiki nkomo
Kizit. Ze plastic zama plastic. La kopla so Shoprite. Ngithi-ke babandla kaMjokwane kaNdaba ngithi kunina benkashana kaMenzi eyaphuza umlaza ngameva nina bakankomo ilahlekile ziyawufudle bekasoshakane khuluma nani betekula abafazi bakaNomgabhi betekula behlezi emlovini bethi ngeke libuswe yithina ubheke namhlanje ukuthi kunjani la emagcekeni kwacele siyabusa-ke njengoba besishilo uzokhumbula ukuthi-ke izolo sibulala iy'nkomo sikuthembise elikhulu sathi-ke indaba enkulu namhlanje njengoba kumgqibelo nje namhlanje-ke umgqibelo womhla ka-20 kuba nina ku-April unyaka oka-2024 njengoba ubona-ke la igcekeni kugcwele nje kuyimfika yibo abafowethu laba abazosijabulisa abazosizimazisa ihlobo abangani abafikile bathi cha bazojabula kunye nathi siyabonga kakhulu sifisa ukuthi konke abaphumayo sebephikelela abaphikelele khona indlela yabo ayibe yinhle baphephe ingozini badrive kahle bafinyelela khona ebese kuthi nathi-ke lokho abesikwenza la siyacela ukuthi kube impumelelo la sithumela khona umyalezo siyafisa ukuthi ufike njengoba unjalo uzokhumbula ukuthi ngidlalile-ke indaba izolo ngathi-ke umcimbi besiwenza la bengibuyisa obaba bami ababili ubaba ongizalayo my own biological father ogama lakhe uThenjwayo kwakwacele yes njengoba nami ngundosi ngumagayi nje insizwa yangizalayo leyo ngale kwalokho-ke nayo ibiphinde-ke futhi le nsizwa ibe nomfowabo ubani naye igama layo ubaba ukuthiwa uXovizwe naye wakacela isibongo belamana alright yeah asithi-ke ukugoqa nje-ke nokungadli isikhathi siphinde futhi sibonge kakhulu kubo bonke nje abantu abasihambele sithemba ukuthi-ke konke okwenzekile kuzohamba ngendlela njengoba ngikhuluma nje-ke nazi inyama ziyaphuma imikhono iyahlukahlukana ngokuhlukahlukana kwayo njengosiko lwethu uzokhumbula ukuthi njengabantu bakwaZulu mawenza umcimbi kunalento yokuthi kufanele uphinde ubuyisele ngabe isekhweni ngabe ikomalume ngabe kuphi so sasikwenzile-ke nala emva kwami njengoba uzoxokozela abantu baningi ngendlela eyisimangaliso kodwa-ke bakhombisa ukuthi bonke bathokozile yonke into ihambe ngendlela siyabonga kakhulu-ke nje sithi aliqhubeke njalo udumo-ke sithi udumo uNkulunkulu koluphezulu-ke nokuthula emhlabeni kubantu-ke abathokozelwa nguye ngoba nathi siyathokoza futhi ngaye igama-ke nje kushilo ngubheki ngokacela isibongo umagayi mawuthanda bayibethi owe-TV abanye bathi-ke umagayi wezwi lomzansi FM noma ngabe kuphi okuthandayo kuyikhona sisekhaya-ke la ngizalwa khona la kwamaphumulo endaweni ekuthiwa-ke kuse-Waterfall uzokhumbula ngikhulele ngapha ezansi mina emvoti koqabavu kodwa sasesinikela ngapha la ko-Waterfall sibonge kakhulu-ke nani bafowethu sibonge nje-ke umsebenzi wenu omuhle okusikhavela umcimbi wethu sibonge nonogade bebekhona begadile sibonge nje ney'hlobo zonke nabangani abafikile sithi uNkulunkulu anibusise niphinde futhi nisingathe nangokuzayo I love you and I thank you.